Sivele imzuzu yamthathu libumbeni ihora lesibili kwanomsakazo intokozo 101.2 FM Young People Choice. Igama lami nguSimo Wamhlanga kwayibuzitshe ezinhle zokubonakana ke sesikulona ke lelo hora lesithi ke sibheka kakhulukazi ezithinta ezamabhizinisi njengoba ke ubulindele ngabomvu sinaye ke la umama dadewethu la uMagatsheni weMagatsheni Saloon okhona ke lapha mkwami njengamanje nje kuba ngikhuluma sizothatha ke njengamanje sibheke phambili sibheke ukuthi ikuphi esikutholayo kuyena kanti yini nani yena ezinqinamba abhekane nazo njengoba engene kozomabhizinisi ukhule kanjani sifuna ukubheka nje imvelaphi yakhe ukuze kukhuthazeke nalowo etshela ukuthi mina ngeke ngikwazi ukuqala abeke lokho naloku izinto eziningi abantu abayibekayo ukuthi mina ngaba nje 1 no 2 no 3 angeke futhi sikuphika ukuthi bakhona sebewaqalile amabhizinisi along the way bahluleka ngenxa yezingqinamba abanye bathi sixakweza imali sibe nenkinga yezimali zokuthi siqale amabhizinisi mabethu abanye baqale ngeimali ezincane abanye baqale ngento ukuthi lazi business agcina lidlondlobala agcinene bona engazuthi no engazuthi hayi akwazi ukuthi kwenzeke lokho so ingakho ke sikulandela ke also business esebeqalile nebe sebehambile igxathanyana balihambile sizwe bona ukuthi ke benzeni ukuze bakwazi ukuthi bafinyeleleke kulona ke lolo noma bafinyelele kulona logxathu esebelithathile asithathe intambo njengamanje siphonse kuyena ke udadewethu phambi kwami Magatsheni asikubingele sikwamukele emsazweni Intokozo FM ngicela uphinde futhi ngathi ngikuzwa kahle la emshinini yami siphinde futhi ngiyabingelela kakhulu yes. Baba egameni lika Jesu igama lami nguMagatsheni wakaNdlovu leli gama lithi Magatsheni lona engilisebenzisayo ngoba kuthiwa ubaba wami wayeqala ukuthola ingane yentombazane kwathiwa hawu ubani igama lengane kusho ukuthi waye excited wathi uMagatsheni leyo ngane igama layo so ngakhula nalelo gama kodwa igama lami nje la ngempela nguphumzile. Okay. Esikoleni ke babe ngibiza ngoMaze angazi ukuthi ngaqala nje obani ukuthi ngoMaze. Awazi awunawo futhi background nje ukuthi liqhamuka kanjani lelithi Maze. La sesikoleni kodwa nje ngilazi kahle ukuthi laqhamuka kanjani. Yes. Nekuyilona eselisebenza kakhulu ngoba umuntu ufuna uphumzile ngeke umthole uzothola uMagatsheni. Mhlawumbe basingabheka nje sithathe sithi ke manje sihlakaze uxoxela uxoxela umlaleli ukuthi uMagatsheni ubani uvelaphi futhi ukhule kanjani. Ngikhulele eKayu qala kuthiwa kwakuyisemakhaya eDanganya so kwashintshwa ke kwaba yilokishi so mina ngizalwe nje sekuvele ke sekuyilokishi ngakhulela khona Kayu eMlazi ngafunda eThamela kwakusayi LP school eThamela khona Kayu okay ngasuka eThamela ngaye eSiphingo esikoleni khona Kayu ngase ngiya eGagasini ngaqhubeka ke nemfundo yami ngaye eUnisa ngahamba ngayofundela ukwenza nje umsebenzi webeauty. Okay. Yebo yonke into yami nje yenzeka khona lapha yana ngihlala ekhaya lami ngikhula nobhuti bami ubhuti Musa usengasekho Ntokozo uDezi noBifu so sikhula ke ekhaya nje sonke kwakhona ugogo wami ngiyathanda ukusho lokho ukuthi kwakhona ugogo wami ekuthiwa uMabuthelezi ugogo wami wayene business la noma yini ongasuyicabanga wayidayisa yonke into ugogo wami so nje sikhula ke ekhaya sonke sikhula ngokuthi nje uma wayethenga ufish sudayisa njalo bayazi kakhulu abantu bakayu ukuthi ekhaya nje sikhule sidayisa ufish kwaba into nje engingasho ukuthi iyaqala khona emuva lapha kugogo uMabuthelezi yayisiwelela ukuthi uma asifundise ukuthi sidayisa ufish siphuma njalo ama weekend and ngangikujabulela kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi mase ngiphumile hayi ngeke ngibuye nebhakede lisakhona ngoba nje ngangazi kahle ukuthi ngizoconvince uzuthenga ufish ngibuye ke ekhaya ke siphila kanjalo sikhula ke kwaba yilokho ke
ngokukhula kwami. Usakulena nje ka fish ngayikhuluma kubalaleli la emoyeni ukuthi ngike ngalenza ibusiness la fish. Ngixoxela nje abalaleli ukuthi ibusiness olenzayo ungalibukeli phansi ungalithathe kancane. Mina ngizoshadelwa ngangibhizi ngidayisa ufish angifika la emsakazweni ngathathi ukuthi ubani ngakubeka phansi angifika nale emsakazweni ngibadayisela abaphathi la ngidayisela abasaza abakhona la bathenge ngwelele lamonti nomnye umfana wami wasebandleni wayengidayisela yahlangana imani ngakwazi ukuthi ngilobole. Yebo kuyiqiniso lokho ngiyakuvuma ngoba nje nathi sasiphuma yimina ubhuti wami uNtokozo noDezi nje siphuma nje every weekend futhi kwangekho obhlungu ngoba nje kwakumnandi ukuthi nje ngifuna ukuthi mina ngibuye kuma ibhakede li-empty yonke ngangize ngibakweletele noma ngangingathandi kodwa ngize ngibakweletele ngoba inhloso yami ukuthi ngibuye ekhaya sengiqedile lo fish. So sikwazi ukuthenga izinkwa ngoba uma kwakuyena yedwa osebenzayo ekhaya sikwazi ukuthi nesiqhubeke nempilo ke kona kwangekho lula ngoba uma yedwa owayesebenza ekhaya. Kangangokuthi isimo sasingekho lula sasinzima nje kakhulu ngoba wayethi mayeqeda ukusebenza emajaldini ngaleso sikhathi wayebuya ngama weekend ahambe ayowenza ama washing eMandiyeni. Sometimes uthola ukuthi akuhlangani ngempela athathe ngisho ingubo zakhe ahamba ayoyidayisa ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke nempilo. Kodwa nje sakhula noma kwangekho lula. Sakhula kodwa ngoma. Yini yakusiza ukuthi ngaphansi kwalesimo ukwazi ukusurvive? Abanye mabehlangana nezimo enzima bacabanga intambo, abanye bahamba uthole beyidayise bafaneni izokuthiwa usahlala nomfana usenza kanje umunye usayibulala. Wena wenze kanjani ukuthi under the situation uphila lempilo ukwazi ukuthi usurvive? Umama wami wasifundisa kakhulu ukukholwa. Okay. Ngoba isikhathi esiningi njalo ngama Sundays ngisho sesiqala nje ukukhula wawuphoqelekile ukuthi uhambe enkonzweni uyathanda uthande. So saba nalokho nje ukuthi no sizoqhubeka futhi sithembe yena futhi kakhulu ngoba sasincike kakhulu kuyena ukuthi uyena uma wami okwazi ukwenza izinto zenzeke ekhaya. Nje ngaqala ke nami ke ukuthi ke ngiluka abantu ngaqala nje ngangithanda ukuthatha ukuqhuqa abantu inkwethu anti nje laba abadala ngimehlalweni ngisamncane ngiloke ngibaqhuqa inkwethu ke ngithanda nje ukuthinta amakhanda abantu ke ngaqala lapho ke kanti ngizothi mase ngifunda nje koSiphingo sengiqala ukuluka nje mhlawumbe uthi u10 rand kube imali enkulu abanye banginika u5 rand ngijabulele lokho ngoba ngizohamba lo 5 rand noma u10 rand ngiunika uma kube khona okwenzakalayo. Ngithe sengifunda ke eGagasini ila engingasho khona ukuthi yaqala khona ke indaba ngoba ngangilukana inuphi ngo10 rand ngigeza abantu emakhanda ekhaya emnyango. Imuphi lo nyaka lesikhuluma ngawo? Kona kwaqala kudala kodwa nje ake ngiqale la ku1996 la engibona khona ukuthi kwase kuthe ukuthi zibaba ukukhuphuka kancane. Uma wangithengela irelaxer ngoba ngangihleze ngikhala ngokuthi ngifuna ukurelax ayingekho ama hair dryer ngaleso sikhathi. Okay. Wangithengela enye relaxer kwakuthiwa i1 step hayi step 1 kwakuthiwa i1 step. Wayithenga ngo1 liter. Le relax lena ngayirelaxa mina. Ngiphumela eminyango ngehair dryer ngelanga. Ngoba ihair dryer ngangingenayo. Emva kwalokho ngiyigcobe kuvaseline ihair food nje kwaba into elandelayo. Ngiyigcoba uvaseline mase ngiba nenye ibrush lami bengithi ngifuna ukuliphatha leli brush. Ngiyiqondise kahle ke emva kwalokho ngiyiluke nje amagoda awu4. Hayi ke esikoleni eGagasini bayazi ngangifunda nabo abalalele ukuthi nje kwi-assembly hayi kwakubukwa mina nje. Baqala ke namanye ama students nothisha how nathi awusenza ngaqala ke kanjalo ke khona umunye usiswa ngasekhaya kwakuthiwa uSisiphinki. uSisiphinki ke uyena ke ngafunda ngaye ukuthonga yabo ukuthonga inwele ngafunda nje kakhulu kuyena noSisibuyi bako1 noSisiphi bako1 na nomunye umama ekuthiwa umama uMntambo ke babe relaxa nje baguqe lapha ekhaya eminyango ngibageza amanzi abandayo.
Ayi kwaqala ke kwagcwala ke manje ekhaya sengenza namagoda igoda lalu 10 rand nalo ngoba ngangingabizi lenza njani ngazo inwele zomuntu noma Yebo. unamagodo akho afakayo ngilenza Ngey'nwele zakho ngeinwele umuntu. zakhe Okay. ngikhumbula angiyikhohlwa le wathi omunye umntwana ufanele ufunde manje ukuluka i-extension musulifaka la phezulu kwaku unokuthula wako 1 ngafundiswa iclient ukuthi fanele ngifundise kanjani ayemva kwalokho ke ngaduma kakhulu ke ngamagoda ngoba kwase kupaka imoto ekhaya My God. uthola ukuthi uma uyangishaya ubuya kukliniwe ngibacele nabo uthi ngikliniseni phela manje ubumama ebuya uzongishaya Uneminyaka emingakhi ngalesi sikhathi ngimncane ngifunda eGagasini primary high school Oh, sekuyi-high school, yeah okay. sekuyi high school kodwa nasesiphinge esikoleni ngangivele sengikwenza ke thola ukuthi manje sekuyagcwala ekhaya kwaqala kufika imoto seyikela seyishona phezulu nje kugcwala labo 10 rand ngikwazi ukusiza kakhulu ngoba ngangikhona ukuthenga ikhadi la gesi ngithenga izinkwa ekhaya sengusizo nje nomana ke waqala naye ngoba wayengafuni uma ngoba into eyemhlupha kakhulu ukuthi ubuye emsebenzini into eziningi azenziwa kuphekiwe kugcwele abantu endlini wabona uma ukuthi hayibo ngathi lo msebenzi uyangisiza nami ngoba ngisho imali yokugibela uma ngase ngikhona ukumnika ngilekelele la ngilekelela khona inkinga nje ababefika ekseni kuze kube sebusuku Okay. uthola ukuthi angisakwazi ukwenza izinto zasekhaya the way you busy ngayo ngangilala no 10 rand ingqumbe engaka ngikhumbuleke indaba kagogo ukuthi nogogo wami wayehleze nemali eningi ugogo wayengayisweli imali ngaba naleyo nto nje ukuthi ayi kusho ukuthi mina ngiphiwe isiphiwo sagogo wami ngavedane ngaba nalokho ngoba kwasekuhleze kugcwele nje ekhaya futhi hayi ukuthi kuzogcwala mhlambe ngama weekend kuphela ekseni uthulisa omunye uzothi ngisheshisa ngisaya esikoleni cela ungisheshisa bandla ungenza igoda mangibuya ke ngisho othisha eGagasini ngibenzela ko staff room sengibusy nje ngiwumuntu obusy kakhulu yebo esikoleni ke kuleyo situation ngiyayibona ke le business ubhizi ekhaya imali yangena esikoleni ke kuyamanageka ke manje uyakwazi ukukhopha ngangikhopha nanokuba ngangikhopha khona kodwa ngangibona nje ukuthi hayi umusa kaNkuluNkulu ngoba into engafike ngayithanda kakhulu esikoleni ukucula ngangicula nje kakhulu manje uthola ukuthi ngempela umuntu mayethi umagatsheni athi lolukayo athi loculayo so kodwa nje ngaphusha ke uthisha umaphumulo lapha yana ashaye lapha yana uthola ukuthi ke ngawucula ichoral ngangicula Okay. igospel All right. kwakhona igroup ekwakuthiwa spiritual eGagasini ke ngafike ngacula khona ke nakhona futhi ngebreak nginabantu bami engibalukayo uma usalile ngebreak siyashona ekhaya ngilandelwa sihamba ngeinyawo othisha bangithathe baye emakhaya abo hambe ngeinyawo ngiyokwenza abantu ekhaya ngisasebenzele ekhaya until ke ngibona ukuthi ayisekho impilo manje sengivuka ngo4 ekseni base bengivisa ngo4 abantu ngabona ukuthi akusenzeki lutho ekhaya edaningi ihleze egcwele inwele ayi ngabona ukuthi angihambe ngiyozama indawo ubhuti wami uDezi waye nendawo yokudayisa lapha ezantsi econtainer icontainer lengala kweyomunye ubhuti wakashows wathi uDezi uthe ubhuti wakashows angayisebenzisa icontainer ngase ngithi mina phela kodwa unikeze wena amcela ukuthi ngicela ukungena ngoba kuthiwa wayengafuni kungene umuntu sahamba sayoyivula engashongo wafika wangithethisa ngaxolisa ngathi mina baba ngizokhokha wathi ke kulungileke uzorent u200 rand kona ngangibona phela ukuthi u200 rand kulabo 10 rand engangibenza kodwa phela ibonding ngangiyenza ngo30 rand kwakhona into ekuthiwa ibonding eyayithungelwa ke kwakusakhona ukhinki ngaleso sikhathi Okay. so kwagcwala kakhulu ke manje ngabona ukuthi hayi sengaphezulu kwamandla ami kwafanele ke manje ngivule lapha ezantsi anginayo imali wafika omunye umntwana wathi ubone ephepheni
ukuthi kufunakala abantu abangasebenzi esaluni ngaphazamiseka ke futhi manje ukuyoqala ezansi ngoba nganginesifiso sokuthi as much as ngizohamba ngiyoyivula isaluni kodwa engathi ngingathola ulwazi lokuthi esaluni kusetshenzwa kanjani ukuze nami ngikwazi ukuba professional ngihambe ke kwakuse Montclair lapha ngase mall ngihambe ngiye khona kubuzwe ukuthi ukwazi ukwenzani ngisho ukuthi ngikwazi ukwenza amagoda ngibale lezi zinto ezincane ngoba ukuluka vele kwase kungihlula ngoba ngangisebenzisa irelaxer ngezandla and irelax umsebenzisa ngezandla uphathwa amathambo ngase ngibona ukuthi sekunzima ukuluka futhi ngangingakhoni nokusheshisa ngasebenza ke lapho ngangihola 1000 rand ngigibela kulo 1000 ngasebenza esaluni into engayifunda nje kakhulu ukuadvertise engayifunda kuleli ndiye lalisiqashile ngoba kwakuseduze kwemall kwakuwumuzi womuntu ngasebenza lapho ngasebenza u2 months kuleyo saluni kulokho kokuqala ngikhumbula kahle ukuthi ngathengela umfana wami laptop ka300 ngagibela kuyona angisazi ekhaya ngathengani ku1000 wesibili yilo engathenga ama relax nezibuko and then ngase ngiqaqa uodrop wami ngoba ngangidinga ikhabethe engizobeka lona lezi zibuko ngaqaqa uodrop khona omunye ubaba wangasekhaya umakhelwane kwakuthiwa uMagolide ngathi Magolide ngiyacela bandla baba ungenzele into eyikhabethe wathi soyenza ngani ngathi sengizoqaqa uodrop wami impahla zami ngandlala uplastic omnyama ngayibeka phansi angikhohle wayenza ke leli khabethe sabeka lezi zibuko ngaqala kanjalo khona ihair dryer yayibuye nomanaki eJaldini yayimhlophe ngasebenza ngayo ke leyo hair dryer ke ngaqala ukusebenza econtainer ke ngaqasha omunye umntwana waseTropica wayekwazi ukuluka mina ngidila ke no kwakungekho lula kodwa ngaqala ngalelo 1000 aqhubeka ke befika kabantu kwacaca ukuthi hayi umsebenzi uyaqhubeka amanzi sasingenawo sasiwakha ngamabhakede eRed Cross usebenze lapha manje ngisebenza la econtainer lesafike sayivula sabuye ngabona ukuthi ngakagcwali kahle yes sikha amabhakede ngaba nomphongolo khona lapha yana esaluni ngase clinic kayu sithatha amanzi ke siwathele lapho ke usinki ngikhumbula kahle sacosha amaplangwe komunye umuzi ngamtshela ukuthi ke sizokwenza ke usinki uzosofaka phakathi sacosha amaplangwe senza usinki ke saqhubeka ke kanjalo ke isaluni ke yaqala ke magatsheni ke saluni ke ngazama ke ibhodi ke hayi ke zaduma ke izulu baqala ke bafika abantu ngikhumbula kahle ngangibaholela 1000 nami ngangibaholela 1000 and lalilikhulu 1000 ngalesa sikhathi yaqala ke kanjalo ke magatsheni ke saduma kakhulu ngokwenza ibonding namagoda kugcwala ke hayi ke saduma ke yoduma magatsheni ke nje uyonke ngisaphothwa kakhulu kodwa omakhelwane nezingane nabazalwane bami eChrist Power befika ke saluni ke yaqhubeka ke saluni ke kanjalo lapha ezansi eRed Cross kangangokuthi isaluni iyona yaze yazala icrash imagatsheni icrash bayayazi abaningi lapha kayu elapha yana eRed Cross ngaqhubeka ke lapho ngaze ngathola indawo lapha kaMuthwa okay ngoba ngibuka ukuthi abanye bayacomplaina ukuthi ilapha phezulu bona bakwazi ukwehla ke ngavula ke indawo encane ubabugumede wathi ke uzonginikeza ke indawo irent kuzoba u600 wawumkhulu kumina ngoba phela fanele ngikhokhe u200 rand lapha ezansi noma kwagcwala kodwa phela imali holela abasebenzi ngithenga iproduct ngithenge nekhadi la gesi ngingene lapha kaMuthwa khona into engayifunda kubabugumede wathi ubabugumede magatsheni mntanami ngizokunikeza indawo ukuthi ubusy noma ukho busy kodwa mina irent yami ngiyayifuna ukuthi imali uyenza kakhulu noma uyenza kancane kodwa nje mina usuku engisho ngalo ukuthi
uzokhokha ngalo ngicela ukhokhe ayi ngangilwela lokho ke kanti ungifundisa idiscipline yokuthi ngihloniphe indawo engisebenza kuyo ngikhokhe ngesikhathi ayike yayincane kakhulu engange ATM bayazi abantu bakayu yayincane baba ngalendlela ukuthi abantu babehlala eminyango kube no line eminyango lapha epassage kaMuthwa umuye usafe kodwa babehlala kuyanetha kubalele kunjani ngoba endaweni lengangisebenzela khona kaMuthwa mhlambe kwangena abantu abawu7 wonke lo 20 babefika ngisho ku20 behlele eminyango bayazi ngiyacanga ukuthi bayahleka la bengilalele khona manje ayi iyaqala isaluni ke manje yakhula isezansi iphezulu kugcwala sisebenza nje kahle ngikhumbula nje ukuthi abatwana engangisebenza nabo kukhona nomunye nje usedume kakhulu ekuthiwa uNdethe International bayamazi afika uNdethe kanti uzofika ngesikhathi esinzima kakhulu empilweni yami ngangikhulela umntwana futhi sekusekusondela ukuthi ngitete ngibhalile ukuthi ngidinga abantu afike ngijabule kakhulu muhle ngiyajabula ukuthi awema sosebenza umuntu omuhle nje angisho ukuthi laba abanye kodwa ngangijabulisa ukuthi umpofu futhi uyimisele uyambona lo muntu lo ukuthi uma ngisebenza naye yonke into izoba right ngibe nethemba nje ayi sisebenzeke ngimfundisa ukuthi okay umsebenzi kwenziwa kanje fanele wenze stock fanele uthenge iproduct yonke into yenzayo ubhala phansi nabanye ke ngangibafundisa kanjalo kumsebenzi ngoba into engangilwela kakhulu baba ukuthi akusho lutho uthi uyakwazi ukwenza umsebenzi into ebalekile idiscipline nje fanele ube discipline ukuthi uluka kakhulu kodwa nje uma ungenayo discipline nokuhlonipha ungenakho akusizi talent engelikusize ngalutho akusizi nokuthi uma uzoqala ibusiness ibalekile lento ukuthi uqala uhloniphe umphakathi ohlala kuwona yabona nje mina ngiyazi la bengilalele khona bayazi ukuthi ngihleze ngiyinto eyodwa ngiyakulwela lokho noma ngibona ukuthi hey lokho akungiphathanga kahle akukhulumekanga kahle la noma kuduma into engekho right ngiyazama ukuyicontroller amenu ninjani ngiyaphila ngoba ngibalekela lento ukuthi kulimala umsebenzi lo ngaka esenguqale kanzima kangaka so abatwana babefika kumina ngihleze ngibafundisa lokho ukuthi athi umuntu uyakwazi ukuluka mase ngithi mina kuhambi kodwa kuhamba nalezi zinto zokuthi kumele ufundiseke ngebusiness kwazi ukuthi uphatha kanjani iclient mase lifikile iclient uliphatha kanjani kuyalandela ukuthi uluke kahle yona kuyagcina lokho ukuliphatha ukuthi ngelingilanga malicabanga noma selihlala eGoli ngoba nginama client akukasuka eGoli azokwenza la kayu aphinde khona yes bakhona bangilalele nje wow athi umuntu ngikhumbula inhliziyo yakho nokuthi mangifika esaluni yakho ngifike ngithola ukuphila hayi ukulukeka kuphela ngifike ngithole nokuphila so ngiyacela nje ukuthi abangilalela abasafuna ukuqala ama business bangagijimisa ukuthi ngikwazi ukuyenza kakhulu leyo nto akuhambisane konke yes qhubeka ke saluni yami kuleyo ndawo encane angikhohla ngazi noma ngisho le kuvedane kwakusaphethe uBrawl ngaleso sikhathi nginendawo lencane abantu bami bahlala eminyango kufika omunye ubhoti azovula isaluni engakanani eduze kwami uyabona ngithi inguzunguzu yesaluni ashaye ngama couch kube content lento leyothando yakho iyona ezokuphumela uzobadla ngayo ngiza kona kodwa phela ukuthi khona lolo valwana olukhona kodwa ngiphike ngokuthi hayi ngeke mina ngeke awudabuli la musufike la kumina awudabuli ivulwe le salon into ababeyenza ke ama client ebhlungu eyagcina nami singishaya babefike bahambe bayolinda khona aphume azothi njalo mina ngunumber 7 ungakhohlwa ulinde kulenenye isalon hawu ayibo ngoba phela indawo la kwena ayikho bahlala eminyango so bahlala ema-couchini lapha ya abuye umuntu ezobheka space sakho ukuthi sisekhona yini yabo le nto ngambona ngamehlo uNkulunkulu uthi ayi uNkulunkulu mekubizele nje ibusiness okubizele ukuthi fanele uyimisele nje uyimisele kakhulu
Ngiphathe kabi lento ngithi bayangiqhatha phela manje nalobhudi nami ngiyayisaba phela into enombango nani. So banjani ubudlelwane bakho nalobhudi emveni kwalesi simo lesi? No, angangakaze ngikhulume naye Futhi wayengakaze complain. Yes, wayengakaze complain. Okay. Kwakuwumuntu obusy kodwa abatwana laba babesebenza khona ngangibazi ngibajwayele kakhulu. Ngisabe nje ukuthi bazosho ukuthi hawu abantu ufike balindela kuthina mase bezokwenza kuwena kodwa nje ngabacela kabanye ukuthi hey guys akubukeki kahle futhi akumnandi lento eniyenzayo but ngambonga uNkulunkulu ukuthi hayi ngilitshalile lo luthanda ayindaba yokudlala ngoba mina ngangigaranta ngokuthi uma ngikubambile ngezandla zami ngeke usadabula. Okay. Ngeke udabule futhi musungenile ngizokwenza sure ukuthi uyenza uphinde wenze nokunye. Uphinde ulande nabanye ngoba ngaleso sikhathi ke ngangisayisebenzela kakhulu irelaxer yami nje yaziwe ukuthi hayi zizokhula inwele and uMagatsheni uzokwenzisisa akunikeze neservice 100%. Babeze bazivakashela ama client ayezazivakashela kodwa nje into eyaqala yakhula ke kumina ukuthi sengifuna ukufundisa abantu ke kakhulu. Bafundisa nje ukuthi sibaphatha kanjani abantu uyikhulisa kanjani ngoba ngangokuthi ngangifisa even nokuba nesikole sami engizofundisa nje abantu abafuna ukuqala amabhizinisi ngoba abaningi sengibasizile kakhulu. Sengibasizile kakhulu and into engiyibongayo kunazo zonke ukuthi uNkulunkulu ungibusisile ngaze ngadla izithelo zami yabo nje last week Monday uNtethe ungithengele imoto cash. That's good. That's powerful. Wathi sisi ngiyabonga baningi kakhulu baningi but nje ngambuka uNkulunkulu ukuthi yo baningi labatwana engibafundisile abanye babengakufuni ukulalela. Yabo ngoba babengakufuni ukulalela bephika ngokuthi thina siyaluka uthola ukuthi abanandaba banakile. Ngibatshela futhi ukuthi niyongikhumbula ngelengilanga ukuthi akusho ukuthi uyaluka kuphela. Fanele ukwazi ukuphatha kahle umuntu ukuze ibhizinisi lakho likhule nezizukulwane sazi ukuthi kwakhona uMagatsheni. Isikhathi sakho njengamanye imizuzu usivele iyayi amashumi amathathu libumbeni ihora lesibili kanti sikulona ke uhlelo lakho na ke sibheka ke zamabhizinisi kuhlelo lakho lihamba phambili intokozo talk ke sinaye la uMahloni kulethela indaba uMasoni ukulethela indaba ulethe indaba Masoni noMuzengo okunye ngicela usebenzise le mic engapha please. Okay asidedele uMasoni ezenindaba ezifinqiwe kodwa umsakazo hamba phambili intokozo 101.FM saqhubeka ke naluhlelo khona uMagatsheni njengamanje sinaye la uhlelweni olihamba phambili intokozo talk namhlanje kusona ke lesi sikhathi kake sivele ke senze kanje isikhathi sethu ngoba manje sikhomba ukuthi asidedele uMasoni ngalendlela yakhona ayijwayele. Izindaba zentokozo FM azinjengoba zinjalo. Kama ngihora lesibili emsakazweni intokozo FM nazindaba ngamanqampunqampu noNtombenhle wakasoni umshayeli weminyaka 22 ubudala wemoto eyabandakanye engozini eyadlula nemphefumulo abafundi abangu14 ubhekeneke namacala angu14 okubulala kanamaphoyisa kamasipala waseGoli asebopha umshayeli obelayishe ngokweqila abafundi engenayo ke nemvume yokuthutha abafundi. Lesike nezinye emalibumbani ihora lesithathu ngizobana zoyicwela. Masono right? Yaphila njani? Siphilile nathi. Siyabonga uzoziphuma nini wena? 6:30. 6:30 siyathemba ukuthi usuku lakho libe right. Ayasithembe. Siyabonga kakhulu wena Masoni ke asibonge aphinda buye ke futhi azozigcwalisa amalibumbani ihora. Thola i1 gig yedatha mahala kwaBoxer ngeBoxer.com. Mawuthenga iHugo's baked beans 410 gram ayisithupha ngo48 rand, iNutrific cornflakes 1.2 kg neWhole wheat biscuits 900 gram kokubili ngo99 rand. Kungalinga ukhokha ngaphezulu kwentengo yakaBoxer. Amakhambi kaMkhucululi uzovuma ukuthi akusindisa ngokusheshsha. Bheka ngoba sinomkhucululi lotion osiza kwizilonda namabala, umkhucululi life juice, emanzi negcokama, umkhucululi soap osiza kumathunzi amnyama,
Uma ufuna ukwazi kabanzi ngemikhiqizo yethu, ungashayela ku-078 364 8302. 078 364 8302. Okanye usifikele mathupha emahhovisi ethu aseThekwini ku-Sandro House ku-Smith Street ku-number 417 ku-10th floor ku-room 1010. Umkhucululi awushiyi lutho. Imeya yeTheku uKhansela Cyril Xaba inxusa zonke izakhamuzi ezinezikweletu zangaphambili kuka-31 January 2025 ukuba zisebenzise uhlelo losizo lwezikweleti. Khokha u-50% wesikweleti sakho. Umasipala uzobe sewesula ingxenye esele. Amakhasimende angeke akwazi ukukhokha le mali iyisamba avumelekile ukuthi akhokhe kancane kancane inqobo nje uma kuzoshaya umhla ka-31 January 2026 eseqedile ukukhokha. Abanezikweleti ezisukela kumhla ka-1 February 2025 kuya kumhla ka-30 June 2025 kuzomele bazikhokhe ngokugcwele, kanti abangenawo amandla ukukhokha sonke isamba esikweletwayo bangenza isivumelwano sokukhokha esizophela ngomhla ka-30 kuJune 2026. Ayikho inzalo ezofakwa. Amakhasimende ake abanenkinga yamanzi avuzayo futhi afaka isicelo senkokhelo kodwa angakhokhelwa ngokugcwele nawo angasizakala kulolu hlelo. Lolu hlelo ligcina ngomhla ka-31 January 2026 futhi umasipala ungawanqamula amasevisi kulabo abangakhokhile. Izakhamizi ezishiyelwe ngabantu abangasekho imizi nazo zingakwazi ukwesulelwa izikweletu eziphathelene naleyo mizi. Vakashela esikhungweni sikasizakala esiseduzane nawe ukuze uthole kabanzi. Isikhathi njengamanje umzuzu yama-26 esela phambi kubumbani ihora lesingakhi lesithathu ke bese siyaphuma ke naye uMagatsheni oqhamuka lapha kwi-Magatsheni Salon ozinze lapha kwa-UM Lazi. Magatsheni ebesigcine ke sikhuluma ngalo ke lolu daba sibheke kakhulu la kwi-Magatsheni Salon. Ngeke ngakuzwa fushane uphatha indaba before singene kule leye crèche ngifuna ukuzwa kuqala ukuthi njengoba uqale ukwaqala ibhizinisi le salon wangena njengamanje usomabhizinisi uzibiza usomabhizinisi ubiza usomabhizinisi usunezinto ezikhombayo ukuthi nginalento through ibhizinisi. Mhlambe iyiphi enye into ngathi lento le yangiphoqa ukuthi ngeke kwasibekela indaba yemali yini lothi kuyabona ke la ngacishe ngayiyeka ngenxa ka1 no2 no3. Ngiyayithanda le ukuthi ivezile le eyakuphoqa ukuthi yeka khona yini enye mhlawumbe ingqinamba kwibhizinisi lakho uthi le ngiyathanda ukuthi ngiqwashise umlaleli ngaka ukuthi na kanjani angangeni kuyona. Yebo baba, ngingathanda ukuqwashisa. Kubalekile ukuthi uqasha obani. Okay, It's very important ukuthi uqasha abantu abanjani, ngoba kuyenzeka abanye babo bangabi nenhliziyo eclean, bafise ukuthi lo msebenzi lo oqale kanzima kangaka bathi mabefika kuwona bafike bona bafuna ukudla ama-fruit ento abangazi ukuthi umgodi mngakanani. Ngoba kuyenzeka baba ube nebusiness for 10 years kodwa ungakaze ungayiboni inqubekela phambili ngenxa yokuthi asakhi ngokufana. Asakhi ngokufana, omunye uyakhona ukwakha manje uthola ukuthi uyakhona ukuvuna manje. Khona enye into engayinotice ukuthi le yokuthi umusu uqasha ungaqashi nanombani ibalekile, ngoba labo bantu abanye babo njoba ngisho ukuthi abanayo inhliziyo eclean, bafuna ukuthi lo msebenzi engathi manje kungabo wabo. Iyona into eyangilimaza kakhulu kwabanye babo. Abanye noma wawubona ukuthi abanawo lo moya
kodwa ukhona lo yedwa onomoya omubi wokuthi afisa ukuthi ngoba mhlawumbe angeke ngilinganise mhlawumbe usenza u2000 ebusinessini a day afise ngathi manje sengingabo wakhe wonke lo 2000 wonke azibone kanti mina nginenhliziyo enhle yokuthi ngiyafisa ukuthi mase bakhekile la kumina abahambe bayoyiqalela okwabo kahle kungaxatshanwanga ukuze nami ngikwazi ukuthi ngibavakashele ngiyobasiza la bekhona ukuze umsebenzi uqhubeke ushone phambili uthola ukuthi abanye akhambi kahle ngoba khona isikhathi la kwangifikela nje ukuthi why fanele ngihleze njalo ngithatha umuntu ongakwazi mina ngiyamthatha baba umuntu angawazi umsebenzi wasesaluni ngiyigrumele yena azabe ilento engiyifunayo kodwa khona isikhathi esingificile ngazibona ukuthi angisathandi ngihlukumezeka bengangihloniphi kakhulu ngiyibuza ukuthi ngangemthathelani lo muntu mase kuzoba uyena ongihlukumezayo kodwa kwangebona bonke kwangilimaza kakhulu ngaze ngasizwa ukuthi ke ngiyikhulekele lento kakhulu ukuthi ngiyamcela uNkulunkulu ngingamthatha umuntu ozojika abe nomona ngomsebenzi futhi engathi ungasheshe umbone ukuze umsize asheshe aphume aze angalimazi nalabo abanye abasemaceleni asuke beyimisele besafuna ukufunda ngomsebenzi ngoba ngihleze ngisho lento ngangize ngithi kubona mina ngiyena uNkulunkulu kodwa thathani isibusiso nihambe ngoba ngangizibona ukuthi khona lento yasezulwini ekhona ngoba abaningi babo abaphume nje esandleni sami ba rich bayangidlula nami bayangidlula nami njoba ngisho nje ukuthi untethe abanye bayathuka kade evela ko TikTok bayathuka abanye bangibuza ukuthi uphuma esandleni sakho ngoba yena ngangimtshela into kanye ngangingayiphindi isikhathi nje uma usebenza siyagcina yayingilimaza kakhulu ke leyo nto uthola ukuthi umsebenzi yalimala baba uthothi kuvulwa ngo10 esaluni liphi business engavulwa ngo10 zangilimaza kakhulu lezo zinto ngoba ngihleze ngiyikhuluma ihloniphana umsebenzi wami ukuze noNkulunkulu ezoletha isibusise emsebenzini yini yabo discourage kakhulu leyo nto ngaze ngasho ngathi yabo nje lo msebenzi usuqala ukungikhathaza emoyeni kodwa mase ngibuka ukuthi uNkulunkulu wayengibizele lo msebenzi angawuyeki ngenxa yabantu angibakhulule bahambe yebo you are born again Christian yebo baba ukholwa kukhona la kuphazamise khona noma la kuphazamisa khona umsebenzi wakho noma mhlambe umsebenzi wakho lwebusiness khona la ophazamisa khona ukukholwa ukuthi njengomuntu ube minister ungakwazi ukumuva kahle yebo kuyenzeka baba uthola ukuthi sometimes kubusy kakhulu emsebenzini kanti isikhathi sokuthi nangapha ebandleni ngisebenze futhi uthola ukuthi sekuyaphambana ke yabo sometimes uthola ukuthi nazo inkinga zasemsebenzini sezingilimaza ukuthi ngibe umuntu ophelelwa amandla nangapha enkonzweni ngenxa yokuthi uma usuphatheke kabi kuba namagama owakhiphayo ugcina usuregret mhlawumbe omunye azathi abazalwane kanti babuye bakhulume kanjena kanti usuke usubekezele kwaze kweqa ngoba ngomuntu othatha isikhathi eside ukuphatheka kabi yes ngangithatha isho 2 years ngilwe ngiyibekezelela into kodwa mase ngikhuluma ngisuke sengithi mina senganele ilento angisayifuni uthola ukuthi manje ke sekuyaphambana ke lapho kodwa nje bengikuke ngizame ukubalansisa ke uthola futhi sengiyacompromise ukuthi phela noma ezinye izinto ngingayithandi kodwa ngibuka ukuthi sengiyalimala ebusinessini ngenxa yevangeli ngoba ubona nje ukuthi ayibo la sekufanele nje ngiqondise kodwa ngibuye ngehlele ngezansi yebo inhlobo zamabhizinisi esinazo ngisakulena nje yokukholwa nebhizinisi ziningi izinto ezikhulunywayo abanye bakhuluma omunye akaze kuhlangane mhlambe uthole so questionwa ngebhizinisi lakho abanye bathi umzalwane eyinwele zokufakelwa Paul bathi inwele angahlotshwa inwele zokufakelwa awukazi ube nencindezi izinto ezithi ayibe kanjalo angikaze nje baba ngikaze
kangangokuthi even ngisho kushunyayelwa nje kuthiwa abazalwane mabefaka izinkophe akube ibhlungu ndawo nje ngivetane ngikhona ilanga la omunye umfundisi wayeshumayela ngendaba yezinwele nezinkophe no makeup angikhathazeki nje ngalutho ngoba inhliziyo yami iclean ngayitshela nje ukuthi uNkulunkulu wayengeke adala uMagatsheni oyoba khona abantu abafaka impupho ekhaya kuphila izingane ziyesikoleni wayengeke angidale ukuthi ngenze lo msebenzi engahlose lutho so okunye okukhulunywayo ngike ngihlisa umoya nje ngithi angingene Nkosi yami noma nje umfundisi angashumayela futhi angibi naleyo nto ukuthi ngibulalela umsebenzi inhliziyo yami nje iclean ukuthi mina ngicela ukwenza lento uNkulunkulu angibekela yona emhlabeni kuphela ngiyayithanda le ukuthi awulimali abantu abaningi banenkinga ukuthi hey make kwakhulunywa into mhlawumbe useyahlubuka mhlawumbe useshiya ngisho enkonzweni usethi hayi lapha kushunyelwa ngami kanje so awulutho nje uvele nje wena uthi hayi lutho nje baba nanokuthi ubaba wami enkosini ubaba Cebekhulu ongasekho yes ngathola ubaba owayekwazi ukuthi amkele lonke uhlobo lwabantu ngingasho ukuthi abazalwane lwabantu ukuthi ufile comfortable kodwa into ayeyigcizelela kakhulu ayelwa nayo wayethi Magatsheni mntanami ngisho sezohamba emhlabeni uNkulunkulu uqala ibhizinisi ngemuva iyona nje into ayeyilwela kakhulu futhi nalokho ke sengiyakwenza manje njobe engasekho ngiqala noma kuthiwa kubhizi kanjani kuphela inyanga ngiqala enkonzweni ezantsi Red Cross ngikhuphuke ngekaMotho egarage Magatsheni yini ekuphusha ukuthi ugcine soyofundela uthando awunalo vele lwebusiness noma lwebhizinisi noma wabona ukuthi usudinga more experience cha ngasatshiswa omunye usisi wathi akuvumelekile ukuthi wenze inzipho ungafundelanga ngoba phela ngangiyibhizi indlela futhi angisiza ngayo wangisiza nje ngoba wathi inzipho nje awuzilokothi ne-makeup ungazange uhambe ukufundela so ngahamba ke ngayofunda kanjalo ke ngoba ngase ngifuna ukukhula ngoba sasigudi kakhulu kulezi zinto kade ngiyibala kodwa uthola ukuthi iclient seliyaphuma lithi lijahe line appointment kwenye indawo lifuna ukuyokwenza inzipho nezinkophe ngagcina ke sengihamba ke ngiyokufundela nosisi lo wangisiza ke kanjalo ukuthi awuvumelekile ukuthi wenze inzipho nalezi zinge izinto ungakufundelanga ngakwaba kanjalo ke angifuna ukuqamba amanga ngenxa yesikhathi sethu ngiyabona ukuthi siyabaleka impela ngifuna ke singene la kwi crèche yini ke manje esekuphusha ukuthi manje nansi ibhizinisi naku ibusiness esaluni iyahamba so ngena kwi crèche ke manje wawubona isikhala endaweni noma mhlambe kwakwenye into awunayo enhlizweni yakho ukuthi engathi ungane crèche kwakuyinto esenhlizweni yami kwakusenhlizweni yami futhi kwakuyi-dream yami yokuthi ngiyafisa mase ngemdala ngakhe i-boarding school okay i-creche boarding school eyingane la eziyokwazi ukuthi ihlale khona ngoba ngangibuka lento ukuthi abantwana abaphephile umzali mayengena u5 ekseni uyishiya phi ingane ngoba ayikho icreche evule ekseni icreche yami ivule ekseni kakhulu ivale ntambama kakhulu ngoba ngangifuna ukuvikela lemphefumulo le engangibuka ezinye izinto ezazenzeka even ngisho nje around umphakathi wami ngathi Nkosi mase ngemdala ngiyafisa nje ungisize ngivule icreche kanti kuzovedane kuqala isaluni ngoba kuyalandelana ngoba isaluni icreche ya 2006 icrash yaqala ngo2006 awucabange nje leso sikhathi kuze kube manje sisayibambile nje abatwana bafika ekseni kangakuthi nje noma wami ukhona lapho ngenxa ebuka umsebenzi ukuthi uyakhula lo msebenzi and umsebenzi engangiwuthanda ukuthi ngiyafuna ukuvikela abatwana ngayo yonke indlela engingase ngenze ngayo ukube kuyenzeka namanje kube nginayo indawo ngabe ngiyayivula leyo boarding school ukuthi abatwana baphephe nje 100% leso sifiso sami nje ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu agcine engisizile ngaso ngoba ngiyabuka ukuthi abatwana abanye abazali abanakekela abatwana mina ngiyazazi ukuthi inhliziyo yami ithinta kakhulu abatwana awudlulisa umyalezo Magatsheni kusomabhizinisi njengamanje olalele
othi mhlamba ngaba nayo indlela ukuthi achase ngemali i-dream yakho igcina ifezekile mhlambe kunosomabhizinisi othi mina nginayo indawo mhlambe nje akusiyo somabhizinisi kodwa nje umuntu othanda umsebenzi wakho noma ulalele njengamanje uyasho ukuthi ngiyafisa ukuthi lo muntu wesifazane aphumelele awudlulise nje umyalezo kusomabhizinisi noma kumuntu olalele njengamanje ongathanda ukukusiza. Ngingafisa and ngingajabula kakhulu ukuthi lesifiso sami sigcine siphumelele ukuthi ngakhe indawo yabatwana enkulu ngalendlela yokuthi iyobe i-security yakhona i-tight kungekho la kuzokhula nje umntwana kuthiwa nje akanayo umuntu ozomgada noma umzali ethola umsebenzi azi ukuthi umntwana wami usafe kamagatsheni noma bebalanda ngama weekend kukhona nalabo abaphathi nensuku kodwa nje abe neshow yokuthi mina umntwana wami usafe lapha kamagatsheni ayikho into ezomthinta ngoba even namanje bayazi abazali abalethi ingane lapha kumina ukuthi akudlalwa indaba nje ye-safety yengane iyona engiyinakekela kunazo zonke izinto idlula ngisho isaluni indaba ye-crash ngoba ngi-street kakhulu ngokuthi abatwana banakekeleke futhi babe safe. Indawo kanjani njengamanje osebenzela kuyona? Ngisebenzele Red Cross manje ngisebenzela khona nje lapha eRed Cross eduze kwase U21 eclinic. And nje siyakwazi ukuthi abatwana nje bahlale ngendlela nawe mangasuthi uyafika uyabona uzobona ukuthi ayi indawo eright engahlala abatwana indlela ehlanzeke ngayo. Kumuntu osanesifiso nosanephupho lokuthi kusasa aqala icrash naye ukuphi ongamnikeza kona ukuphi ongamqashisa ngakho noma ingqinamba angafanele azigade usuke wabhekana nazo wena okathi nje gadala kunalokho? Okokuqala nje ngingakusho ungayiqali i-crash ngoba ubuka ukuthi umagatsheni siyamchuma ingane. Uma ungenalo nje nothando labatwana ungakuqali nje yeka ngoba uzosibulalela isizwe. Nanokuthi uma ke uNkulunkulu vele wayekubizela ukuthi uqale bengakujabulela ukuthi uqale ngalezo ingane ezincane muso uyahamba uyoregister lapha emaweleni ukwazi ukuthola usizo nokuthi uNkulunkulu aqhubeke nokuthi ugada abatwana. Kodwa ingqinamba ke angifuni uqamba amanga azikho engingazisho ukuthi zinkulu kakhulu engangabhekana nazo ileyo ukuthi uthola ukuthi umzali uyazi ukuthi ingane ngesikhiphe uma engazange confirm kumuntu noma kuthiwa umbhalile kwiform uthi uzolanda ingane uyaconfirma ngoba mhlambe omlethile ekseni uma engasamlanda intamba maseko omunye okhona kwiform still asikunika ingane. Uthola ukuthi bayangilwisa ke mina ngubaba wengane ngithi inkinga ubhaliwe kwiform. Thola ukuthi angazi mina ukuthi ubaba wengane. Uthola ukuthi ingane yamkhalela. Ingane yami uyabona ukuthi iyakhala ngithi cha angeke ukwazi ukuyithola and angidlali ke lapho. Angidlali wangempela kangangokuthi khona unyaka engacishe engagwazwa omunye obaba wengane omncane. Elanda ingane baba ngo2. Ngibuza uma wengane ngithi indaba landa ingane wena ngoba siphuma late la ecrash awuyilandeli ingane kwaba indaba engaka wafika wazongilwisa ukuthi ukushuthi awungithembi wena uzongicabangela izinto ezibolile kanti ilanga azofika ngalo mina kushuthi wayezoqala ngamhlampa angikwazi kanti ubaba wengane uzogcina etholile ukuthi uganga ngengane wambulala loyo mfowabo washona lo baba lo bezolanda ingane ngo2. Yes wagcina ebulala umfowabo ngayo vele ingane. Yes mina vele ngangidina ukuthi wayelanda ingane ngo2 wena ulwa impo ongayazi vele wenza izinto ezirong. Wangilwisa futhi wangiqhatha uma wengane ngoba phela kwafanele ayixoxe alanda ingane yena late hayi ukuthi afika axoxe ekhaya angifake engozini. Uma wengane wayengenalo ulwazi ukuthi ulala naye ingane ilento eyingixaka ngoba phela mina ngangisola nje ukuthi wayelanda ingane ngo2 ngoba khona futhi ayenzeka ngesikhathi eside ngoba ngasheshe ngayibamba lento ukuthi no khona into engahambi kahle la. Yabo ingqinamba lezo ngacishe ngafa ke lapho ke ngambonga uNkulunkulu ngoba kuthiwa nje saphambana kancane yena waqhamuka ngaphezulu mina ngahamba ngezansi. Ukuhlangabeza sekuyaphunywa Kushuthi wayeze kumina nje mangibuka naphambana saphambana.
yo ya iziningi izinto ngiyabona ukuthi kuningi kakhulu sesibheke emaphethelweni njengamanje and ngiyabonga kakhulu ukuthi ukhulume ukhipha isifuba sakho okukhulumile kunomlaleli ekhaya ekuzomsiza kunomlaleli ekuzomakha and siyabonga ipassion obenayo emsebenzini owenzile. Sikhathi sakho umlaleli lapha ekhaya imizuzu njengamanje i8 sellout ngaphambi kokuthi kubumbane ihora lesithathu ke bese ngiyaphuma. Ngokugcina amagatsheni imuphi umculo nje njengomagatsheni othi mangilalele lo mculo noma nje mangilalele lengoma engisho ngangabe sayilalela ezinye ungasho nje noma zimbili noma zintathu? Unkosi nje sihlangene kodwa kule insuku nje kuvuka lengoma lethi inkosi ingiphethe ngenceba. Inkosi ngiphethe ngenceba. Yebo. Le ethi inkosi sihlangene iculo bani? Noma kuthiwa iculo ubani kodwa nje makuunkosi nje sihlangene. Ngiyithanda kakhulu. Yini le ekuthintayo noma ekubusisayo ngale ngoma? Ngiyithanda le part ethi mawusilungise thina abantu bakho. Sicela ukulungiswa uNkulunkulu ukuthi masifayo usingenise ezulwini lakho. Ngithanda nje leyo part kakhulu ukuthi asingalungiswa abantu, asilungiswe uNkulunkulu ukuze noma yini esicabangayo empilweni sazi ukuthi umuntu owasilungisa uNkulunkulu kuphela. Yes. So mawulalele leyo ngoma nje esho kanjalo uveloza ukuthi usuvele wakheka. Yebo kakhulu. Sihlangene kuyona uyo indlu yakho sifuna wena baba sesingena hallelujah Muswani, we bless your name. Uthi kunengoma ehlele enhlizweni yakho kulezi insuku. Uthi ithini? Inkosi ngiphethe ngenceba. Inkosi ngiphethe ngenceba. Yini le ebekele ngoma enhlizweni yakho noma le othi le ngoma ethi inkosi ngiphethe ngenceba iyayithinta inhliziyo yami ini lo izwile ngayo? Ngibonga uNkulunkulu nje angifuni nje ukuqamba amanga ukuthi kube khona umuntu engikwazile ukuthi ngimsize naye aphinde abuye azobonga uNtethe njobe ngithengela imoto kube into enkulu kakhulu kumina and into engenze manje yangenza ukuthi ngiphindele kuloya amagatsheni lo wayeseduba abantu uthi ngeke asabafundisa abantu. Ngifuna manje ukuthi ngiqale phansi ngiphinde ngizokwakha abanye ontethe abaningi umhlaba usizakale. Oh yes. So lengoma le ikwenza ube naleyo nto ukuthi yo uthi kanti imisebenzi yami engaka biyibonakala. Inkosi siphethe ngenceba ulebo sehobela emveni kwakhe bekudumi lapha kwiSpirit of Praise ethi inkosi sihlangene ezinye zeingoma lezi ezithanda umagatsheni umagatsheni ngisho kahle magatsheni ingoma lezi ezithanda umagatsheni okusho ukuthi mawufuna ukubusisa umagatsheni ovela umhlabeleli lengoma athina wakho ukugcina magatsheni usuvalelisa. Ngithi mina kumlaleli wentokozo leli phupho lakho owawuvesa ufisa ukuthi uliqale ibhizinisi awudingi imali udinga wena ukuthi ingqondo yakho uyisethe kahle uvuke ekseni uyitshela ukuthi njalo uma uvuka ekseni lento izokwenzeka ingekho imali iyalandela uqale labantu abaseduze kwakho ukholwele kubona ukuthi inampa abantu abazongisiza ungabheka abantu abakude qala ngalabo abaseduze umakhelwane uhloniphe bona. Kuyima uqala ibhizinisi ngoba ngeke uqala ibhizinisi uthene na unandaba nabantu namanga udlala ngathi thanda abantu
uqala ibhizinisi uNkulunkulu yobe sekuqhubekisela phambili nokunye. Ngiyabonga. Abazokugcina ke lawo wakheke uMagatsheni. Ya siyabonga kakhulu sibakhulu nje nesikhathi sakho umlaleli ukuthi ke siphindlebe siyethemba ukuthi usunalo ulwazi olugcwele ngoMagatsheni ukuthi ubani. Kanti ke sizophinde futhi sikwazi ukuthi siloke sibe naye. Ziningi kakhulu izinto esizosebenzisana naye la uhlelene uhlelo lubuyile noma ifeature yezamabhizinisi ibuyile. Baningi osomabhizinisi esisazokhuluma nabo la uhlelweni naye usazomuza njengoba ezobe ingxenye yayo le show kusukela manje. Mina nawe asiphinde sibonane ngokuzayo uNkulunkulu akakubiyele aminawe kona konke okwenzayo sibonana kanjani ngesonto elizayo ngaye u12 kuya ku3 ntambama sikhona ke iDrive sekhona ke udlala amatifana nezakhe namhlanje bekulethele ke lona ke uhlelo olumnandi kakhulu Intokozo Drive. Magatsheni before ngikudedele ngiyasuvalelisile but ngicela sishiye inamba abalaleli ngiyazi bazongihlupha abalaleli befisa ukwazi inamba ukuthi utholakala lapho Magatsheni uthola laphi inamba enkundleni zokuxhumana uyatholakala. Yebo ngiyatholakala ku Facebook nguMagatsheni Magatsheni. Yebo ku TikTok nguMagatsheni Salon. Magatsheni Salon ku TikTok. Yebo inamba engitholakala kuyona u076 48 000 69 asiphinde futhi 076 48 69. Danko. Uyakwazi kumthola uMagatsheni kulo number vela njengamanje nigijima einkundleni zokuxhumana nisho nithi Magatsheni besilalela.